ayiconsi phansi enkundleni yezokuxhumana izingane ezineminyaka eyishumi zomdlalo obizwa ngabafana the boys versus amantombazane the girls eziwusebenzisa ukuqwashisa ngezinto ezenzeka emphakathini. Mantombazane kuzomele sibe smart. Nabo sizozibilwathi we should take up a space. Lo mdlalo obizwa ngabafana the boys versus amantombazane the girls ubophela abalingisi abaneminyaka ephakathi kweyishagalolunye kuya kweyishumi. Inhloso ukufundisa ngezinto ezifaka phakathi udlame oluyamene nobulili kanye nokukhuthaza izingane zamantombazane ukuthi zikhule zinokuzethemba. Fate buya sisiboy fanele ugibela ngala nesitering ngakhona. Fate kumele ugibela ngala nesitering ngakhona ngoba namandla okushayela. Ngoba namandla ukuthi le moto kube yakho one day. Ukuze kube lula ukwetshisa ikakhulu ezinganeni konke kuhambisana namahlaya phakathi. Okay, Makumet. How? Kwenze njani Makumet? Akupheleli lapho uhlala uneziwombe ezingalindelekile. Yaka shaw. Ay, no fan dangerous. Ha, ashophe azingeni. Ngeshwa oDidiela phinda abe ngumqondisi walomdlalo Sanele Sikhakhane uthi basamile ukuqopha kulandela ukwebiwa kwezinsiza zokuqopha. Camera yantshontshwa nge-24 December 2020. Somqonga marvelous day because manje sasicommitted ngalendlela ukuthi sifuna ukushutha i-series throughout amaholiki. Yabona ukuthi kuvolikole sesishuthe nje izinto eziningi and babayicommitted ngalendlela ukuthi because sihlala endaweni eyodwa. Yabo. So babayicommitted ngalendlela ukuthi akekho ovakashapa. Lezi ingane ezinesifiso sokuthi lo mdlalo ucije ikhono lazo ukuze sizuze ngokulingisa kwazo. Izindaba ze-SABC ngingunqubeko Nzimande.